liyakwenza ungekho kube khona. Baba khona namandla wesiphula izwi lakho liyakwenza. Unkulunkulu wathi ungekho kubonakala kukhona. Ukhuluma izinto ezingabonakali izwi lakho. Baba khona zizasivela namandla izwi lakho. Liyadala baba khona liyahlaba liyahlukanisa. Liphefumula kuwe baba khona izwi lakho. Linamandla liyayihlula ngisho inkemba. Liyahlula baba khona liyasiphula ngisho imisandari. Liyabozaya ngesalibhanoni izwi lakho namandla. Ngala baba khona siyanqoba ngalo kodwa. Siyahlula nakumahlula khona ngalo. Liyona likhabozaya izwi lakho ngalo baba ngalo. Liyadaya izwi lakho ngalo. Shalala baba othengea. Sasilona sikhulunyiswa lona satshela ngalo. Simamazela lona baba khona izwi lakho. Liyadaya uNkulunkulu ophakeme sinamandla ngalo izwi lakho. Baba siyaphilisa ngalo izwi lakho. Baba siyanqaba ngalo.